wakho lona iwubhebhenene lentshebe nje angazi lisuke lizokwenzani mase liyaphuma liyanyonyoba ekuseni Hayi uyangidelela yena lutho ngifuna ukuthola uyabo uma uconsent lana mfethu umngane wakho mina yeza baba mina mfethu nama ngisiyena umngane ngifuna ukusiza uma athola Awukhuluma iqiniso ngoba yilona engilifunayo namhlanje iqiniso. Ilona iqiniso nje Fethu umoya ma sikhuluma ufuna ngikhulume into ofuna ukuyizwa wena Lemikhuba le esegcwele ilokishi khona azokhululeka ukuthi wena uyiliphi wena okay uyanqena ukukhuluma noma khuluma nami ke men baba hlala phansi mfethu hlala phansi manje hlala phansi mfethu asikhulume man to man sengize ngakubamba isandla yakubamba nale ndoda angani hayi baba susa isandla sakho kumina susa kimi ngikhuluma nami Bona ngibondlile wena ma ngitshela iqiniso nje mama umngane wami nje lo Ngondla into engayazi ukuthi awukwazi uyibona into Ngakhulisa inyanga zonani ngikhulisa umhlaba uyinto inhloboni ukuthi awukwazi uyibona Sikubingelele mase siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje ohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo with the next big thing in KZN udlala Matifana. Uyazi ukuthi lolu hlelo lithola khona la kwi-channel yakho oyithandayo noyikhonzile ebizwa ngokuthi Umjolo Show. As per usual mawukuthi nawe uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike and also uphinde futhi ke ulike ama-video ethu ushare nakubangani bakho ihlobo zakho na wonke nje umuntu ofisa ukuthi azi ngathi siyakhuleka amakhanda abheke phansi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mesenze njani izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe emjolweni asambe siyobona namhlanje ukuthi siphethe indaba kabani uzothi nikuthina nanokuthi silungisa kanjani sibangene Sanibonani igama lami ngumamdumazile Cele ngihlala le eBhambayi ngithe ake ngicele usizo la kule show yodumo engibona ibasiza abanye mangiyibukela nginenkinga yomntwana wami engifuna bangisize kuyona umntwana wami womfana uyedwa kodwa kusekuneyinkinga nje eziqhamukayo esezidalene ukuthi singahlanganisani kahle ekhaya Sikubingelele mbukelo ohlelo silungisa umjolo as per usual uyazi mase sihlele kanje phansi suke sesolungisa indaba eziningi ezithinta umjolo ohlukahlukene eNingizimu Afrika. Gama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. Aqala nje manje uregister and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO umjolo. Yona promo code oyisebenzisayo ke whenever you are betting with EasyBet. Eceleni kwami kunejonge esinalo hleli nalo njengamanje sokhuluma nayo just to find out ukuthi lingubani wakabani nanokuthi ke kungani lezithola lilapha phakathi kwethu namhlanje mfowethu are you good? I'm good baba kahle Hayi mfethu yonke into iqondile ungizwile mfethu kuyi-introduce uMatifana igama umfethu enginaye namhlanje ubani wakabani igama mina ngusizwe wakacela Sizwe Cele yebo mfethu ngiyajabula kakhulu magayi ukuthi sibe nawe la ohlelweni njengoba sinawe mfethu ula ngoba khona umuntu okucelile ukuthi uzoba nathi la uhlale nathi la sikhulume nawe mase siyabona ukuthi nazana kanjani mhlambe before siqhubeke nje siye kude angiqale ngokukubuza ukuthi uyamazi umuntu ekuthiwa uDumazile wakacela uma umazi kanjani yebo uDumazile wakacele uma wami yebo okuzalayo yebo okay injani i-relationship yakho mhlambe noma wakho ungangitshela nje umchazele ngayo ngasho ukuthi iyaphansi phezulu kodwa ngasho ukuthi umngane wami osondele kakhulu nje kunami ngasho ukuthi she's one of my closest friends mengayibeka kanjalo okay so mawuthi umngane wakho mhlawumbe osondelene kakhulu naye you mean zincane izinto ongayixoxi nomama okuningi ukuxoxa naye yebo ngihlezi ngiqala kuyena nje mengizobhekana nenkinga alright mawuthi uhlezi uqala kuyena mawuzobhekana nenkinga namhlanje uzitholula ukubizele la mhlambe mawucabanga yini enziwa kuthola kunzima umama ukuthi ahlale nawe phansi nikhulume njengamama nomntwana nami ngeke ngiqamba manga ngeke ngithi ngiyazi ngoba njengoba ngithi ngibizwe lana nje ngithi mhlawumbe ungilethele i-surprise noma kodwa njengoba sengibona amakhamera nje ngibona ngathi ijulile ngempela le ndaba angazi ngempela ukuthi ngathi uzokhuluma nami ngani
Alright. So wena-ke manje uSizwe, uready ukuthi uhlale nomama phasi ukhuluma umuzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena? Yebo mina ngiready U-ready? Yebo. Hayi noma uready mntababa nami ngiready and I'm sure nombukeli lapha ngasekhaya uready ukuzwa ukuthi ngempela ngabe umama uDumazile ufuna ukuthini kwindodana yakhe njengoba isho ukuthi iyindodana kodwa-ke umama uthe namhlanje silethe la khona bezokwazi ukuthi bahlale phansi bakhulume bona bobabili. Ungayindawo ngiyathemba ukuthi-ke ungizwa kahle ngiyaxolisa-ke namhlanje ngishaya umkhuhlane kabuhlungu kanjani kodwa-ke ngiyathemba ukuthi ivoice yami nayizwa and ngizwakala kahle kunini kodwa uyangibulala umkhuhlane sihamba kodwa njengamanje siyobheka-ke umama simbeke la then meyabe sekhona sizwe udaba labo ukuthi lihamba kanjani ungayindawo. Sawubona ma kunjani? Ngiyaphila njani? Hayi, nathi siyaphila. Siyajabula nje kakhulu ukuthi uzohlelweni uzokhuluma nanathi indodana yakho. Sike sakhuluma-ke nayo siyibuza nje imibuzo embalwa. Mhlawumbe sizothanda nanokuthi sibuze nakuwena ukuthi uSizwe kuyindodana yakho mhlawumbe umazi ewumuntu onjani mhlawumbe personality yakhe. Hayi uSizwe ingane ehloniphayo elalelayo. Izeke kukhona izinto eziningi ezingangithokozisi. Mhlawumbe omunye umuntu angabuza ukuthi indodana yakho le iyalalela iyahlonipha but namhlanje udecide ukuthi uzokhuluma nayo la kwishow. Yini kade obone ukuthi mhlawumbe ngeke ukwazi ukuhlala nawo phasi nikhulume nayo noba uthu? Seke ngaba nayo imizamo yokuthi ngingene ngifuna ukuthola ngempela ukuthi lento engiyisolayo nengiyibona ishiwa abantu nesize yasixabanisa nobaba. Ngempela ningangisiza yini ngibonile ishow nibasiza abantu ase ngibona kuyindlela elula ngoba eyami imizamo engeke ngayithi ukuyizama ayiphumeleli futhi uvela avuke ngolaka. So kusho ukuthi indaba yaSizwe siziyangenelelana kuwena nobaba ekhaya ukuthi kube khona uxabana. Impela. Okay. Ngoba vele usekhona la uSizwe ungavela ukhulume naye sibone ukuthi mhlawumbe iyalungiseka nendaba yenu. Nami ngizongena la kumele ngingene khona kodwa kwamanje ngizothanda nje ukunyeka nobabili nikhulume. Sawubona Sizwe mntanami. Yebo ma. Unjani? Ngiyaphila kanjani ma? Mina Sizwe ngiphila. Kanjani ma? Sesisithi isikhathi. Umntanami uyahlonipha kodwa zikhona izinto ezingangijabulisi impilo iphilayo engayazi ukuthi ibhekephi maku kanje. Uqalile ngabona uthinta ingane zabafana uyazithinta uyaziqabula uyayihaga ngakubheka ukuthi ezamantombazane uyazenza ngathothi awuzenzi kodwa ngase ngiyathula manje sengiseyiqhamuka kwamakhelwane indaba uyinsini nami ngiyinsini ngendlela oyiphatha ngayo unabangani nje abangisolisayo okugcina nje yilo bhebhenene wentshebe sewumngani wakho omkhulu. Nenzani nalo baba lo ongena lapha kwami enyanyoba kuyinkathi mangimbhaqile nihlale ekamereni nivalelane khona kuze kushona ilanga kwenze njani? Hayi manje mama singazongibizela amakhamera nje mama ukuthi ungazongibuza into esensitive kanje ngabe isensitive injalo kodwa mangikhuluma nawe angiyitholi impendulo engenelisayo. Mama usakhona ungidonsa esayidini ungibeke sikhulume kahle. Lo ngikudonse kona Ngibone wonke umuntu manje mama. Lo ngikudonse kona ngibona ukuthi kwanele nabantu nje buthoze kubona wonke umuntu bayakubona amakelwane. Sengixabene nobaba wakho sisimanga bethi ngiyakutotosa. Yakujabulisa kodwa ma lento yenza njengamanje. Anginandaba nakujabula ngifuna liphume iqiniso. Sizwe ngikuzalile umfana akukhulisa ngiyakwazi ngikunabukelisa ukuthi umfana kodwa manje awenza izinto ezenziwa abafana uhluke eceleni. Ngibuze nje umbuzo owodwa lo phephenene wentshebe ovala naye ekamereni sekwenziwani? Masungaze ngofene kodwa umngani nami nje hlezi ngitshengisa yena udlula phambi kwenu efike. Umngani wakho nivelana usuku lonke kuze ngiyilanga kuse anyonyoba aphume nengengelezi yentshebe. Usezolala over ma umngani nami nje abangani. Ungakanani umngani wakho? Ungakanani iminyaka umngani wakho? Wena ungakanani we? Yebo umdala yena kunami kodwa akusho ukuthi akumele ngibe. Unabangani abangangobaba wakho? Uyihlokuzalayo ongangaleya ndoda.
Ayekho ngangayo baba. Indala leya ndoda izincane emahlweni akho. Awudidisa. Ikujabulisa ngani indoda? Yakujabulisa indoda? Hayi ma siyangidelela phela mosho. Lela wesisi, lela wesisi. Lela wesisi. Yey mama, nami Wena usahloniphi wena? Yebo ngingane yakho kodwa nami kumele ungihloniphe mama. Ngihlonipheni, ngibuza into eyodwa. Sizwe niyenzani nendoda ekameleni? Sizwe umfana muyintombazana. Umfana mama. Onjani? Onjani umfana? Hloboni yomfana. Hloboni yomfana sisi. Ohlela nenye indoda. Lama lezingane osabakhala amakhelwane bethu wena uyayitoboza uyayiqabuza zabafana ukwenza ukwenzela lo. Hayi ngaze yizwa leyo nto mama. Abamakhelwane bayakhala. Hayi ngeke. Ayonje wena kuthiwa baqabula nje uqabula ayophela. Ngiyangibona. Ngizoze ngikubone ngikuphi ngoba phela wena le mkhubu yenza ungifihlela. Hayi ma uyangidisappoint uma wenza nje idrama Sizwe ifunani ingengeleze ekamereni lami. Ngoba phela lami umuzi wami lo. Umngane nami ngiyakutshela. Inhloboni yomngane enzanani nomngani ukuze kuse. Sifunda naye ecollege ma. Indoda endala kuyafunda. Kuthiwa umuntu omdala loyo unentshebe. Wena ikwenzani intshebe? Yini lo uyitholayo entshebeni ongayitholi kwabanye? Usungibuza kanjani? Cha ngifuna angithi uma uhlalisile phasi wakhuluma nawe but iqiniso akalitholi. So sifuna ukuthola iqiniso ke wena. Ilona iqiniso le umngane. Lithini iqiniso? Iqiniso ukuthi wena uthatha ubaba omdala uzolala naye kini aphinda anyonyoba unyonyobelani mengumngane. Hayi siyanyonyoba futhi manje angazi. Kusho uma wakho mina ngithi into engisho nguma wakho. Unyonyobelani. Khuluma iqiniso. Asuku ngangashongo kuwena ukuthi kuzolala umuntu la. Wamngene wambona ifika umngane wangena. Enyonyoba futhi. Yebo. Wanyonyoba ngoba ngangacelanga kuwena ukuthi azolala. Engangisawa ukucela kuwena. Yini ungasaba ukucela umngane wakho ukuthi ma kuze umngane namhlanje uzolala le ekhaya. Ubuyazi ngihlezi ngimletha manje sizoba ngathi sekuyinto ehlezi yenzeka le ukuthi alale. Ulalaphi umngane wakho? Ulala embedeni noba u2 noma ulala phansi? Ngimlalise phela phansi. Ngilala embedeni nobabili. Kunormal nje ukulala. Ngiyabuza mina ngifuna impendulo phela. Wena nobhuti wakho ungalala embedeni owodwa. Mina nobhuti wena kuyena ubhuti wakho lona. Ubhebhenene lentshebe nje angazi lisuke lizokwenzani mase leyaphuma leyanyonyoba ekseni. Hayi uyangidelela yena. Lutho ngifuna ukuthola uyabo uma uconsent lana phela. Umngane wakho mina yezwa baba. Mina mfethu nama ngisiyena umngane ngifuna ukusiza umatho le. Awukhuluma iqiniso ngoba yilona engilifunayo namhlanje iqiniso. Ilona iqiniso nje. Umoya masikhuluma. Ufuna ngikhulume into ofuna ukuyizwa wena. Lemkhuba le eseqiniso khona azokhululeka ukuthi wena uyiliphi wena. Okay uyanqena ukukhuluma noma khuluma nami ke men baba hlala phansi mfethu hlala phansi manje hlala phansi mfethu asikhulume man to man sengize ngakubamba isandla yakubamba naleya ndoda angani. Hayi baba susa isandla sakho kumina susa yini ngikhuluma nami. Wena ngondlile wena. Ma ngitshela iqiniso nje mama umngane wami nje lo. Ngondla into engayazi. Ukuthi awukwazi uyibona into. Ngakhulisa inyanga zonani ngikhulisa umhlaba uyinto inhloboni ukuthi awukwazi uyibona intombi yami akusho ukuthi anginayo na. Ikhona. Ikhona. Fonela ke manje. Phambi kwawonke umuntu. Ingengelezi. Nangithi intombi wena. Ngikhipha information yakho. Ingengelezi intombi yakho. Uyangidelela ngisho nje. Ngiyakudelela mina. Uyangiphoqa mama. Mfethu sifuna ukukhuluma nawe kahle lana mfethu. Yazi mfethu abantu bakhona abantu abagame ukuthi wena ugay bayaphila and ba acceptiwe emphakathini ufihlelani wena. Ngomthola umakoti la mina. Uzomthola. Engengelezini. Bafa ngiyona lento ikhulumayo mina ngiyazi. Ukuthi mina ngigame. Wazini wena? Yini oyaziyo ke wena? Ngazi ukuthi nginomuntu wami oyintombazane. Imfonele phela la uma Jabula lilize luthi nangu umakoti because uconsent nje ngiyimfonele phambi kwabantu engabazi njengoba ngizela amakhaya. Ayivamanga. Amanga lawo ekhulumayo. Le ndoda le nje ayipheli kwami. Le ndoda ayipheli kwami iyaphekelwa. Uzakhwinca imkhomo exova ojeqa. Ngathi umuntu wesifazane. Ephekela le ndoda ithi ngisho amasalad. Awusiphekeli thina, usiphekeli thina. Hlezi ngipheka. Hayi, pheka kuphi? Wazwa special bolomngane. Mangifika le ndoda ngikuphela yonke into efrijini ephekele ngengelisi. Ayinakudla le ngengelisi. Namphela umngane wami yena. Umfazi wale ndoda. Angimazi phela. Awumazi uwe. Umfazi wendoda uwe. Umfazi wendoda uwe. Ma ngicela wehlisa umoya sikhulume ngeke silithole iqiniso mengabe silwa ngifuna sikhulume. Akhuluma iqiniso. Lemkhulula iqiniso. Unayo inamba yale ngengelezi mfethu.
Sifonele yona sizwe ukuthi nayo izophendula ngale ndlela wena osho ngayo yona. Manje ngifonela phambi kwabantu. Wena Fonela ingengelezi. usho ukuthi wena mabe ngiyifonela mina le ngengelezi izothi wena ikwazeza umngani. Iyona into enishoyo leyo ukuthi nabangani. Ngoba siyabangani. Abangani abafakana izinto. Azangiphoqa ingane. Izinto zani manje. Umfake endlini yakho nje, umfake Kwami, endlini nje. kwami. Hayi bafu usungijwayela kabi. Angiyeni ingane yakho yeza yini. Yeza yini. Mfethu Sifakanani manje? Sifakana izinto. umfake endlini nje na. Mfethu awuhlale phansi yini manje walo. Akafuna le ngengelezi yakhe. Hayi kahle baba. Kahle khuluma nami. Yini ngithi khona into engiyivezela uma angayiboni. Ayikho manje angayazi. Naku nje kuyimanje wena. Angiphinde ngiyibone le ngengeleza phambi ngoyiqhama ingozi. Ongathi sikuzoza. Abalethi abangani bami mina ma. Ngiletha amantombazane ukuthi uthole umakoti. Lethi intombazane. Ngisuka nini ngangamthethisa nini? Ngixoka umhlolo ongangazi ube khona emndenini. Ufuna uxawa umhlobo ukuthi khambe gijima amantombazane phansi. Mapha amantombazane. Awafuna ukwabona amantombazane. Mfethu mina nginankinga ke nempilo oyiphilayo. Kodwa senginenkinga yokuthi uqala mfethu uqalwa umuntu omdala ongangobaba wakho. Uqala. Hayi musikisho nje leyo. Musikisho leyo. Wena nje sinikeze phela into esile sikhulume. Umuntu lona ngifunda naye uyangisiza. Afundele bani? Ufundele bani? Nekhehla. Ufunda nekhehla wena? Hayi ma ngisekho phela ku Ufunde wena nekhehla wena? Ngisekho ku Ekudala. Ekudala kangangobaba wakho. Ekudala. College abafundayo. Wakhetha yena phakathi kwey'ngane zonke ey'ngangawo. Wakhetha indoda elako 60 years. Ukuthi ibe umngani wakho? Hayi bona umngani. Lo muntu mengabe eza ekhaya akabingelela umama, akabingelela ubaba wekhaya. Wadlula nje ekameleni elakhe. Afike eze kuwena. Wena uhlale naye emva kwaloko uthi umngani wakho uxoxana nomuntu omdala. Ngqo ingeni ingengelezi ayilandele ethendeni. Wena uqale ukunakeka ukuthi wena uphile impilo kanjani because nabafana bendawo ubungadlali nabo ubudlala namantombazane. Ekhaya kini egcekeni wena ubhizi nezinto zamantombazane uyapheka, uyaklina. Angeke nje sikubone uvuka ubhusha igceke. Yabo. Sekuyinkinga leyo manje. Ukuthi angifana wonke umfana la sekuyinkinga lokho. Kumele ngifana nawo wonke abafana ngihlukile mina. Uhluke ngani lonto kumathi bafuna ukuyithola ukuthi uhluke ngani? Khuluma iqiniso ungitshele kahle ukuthi ngempela bebasobala nje. Angalo naye athi noma ngabe linjani solamukela. Athi mehleko emphakathini azi ukuthi uhlekelwe into ekhona vele because manje uyahlekwa akazi ukuthi ngempela kunjalo yini. Uyabathola noma bayakuthola simple. Mhlawumbe uzolithola usizo mayikhuluma nje iqiniso. Sizwe. Uzothola usizo khuluma iqiniso. Nami ngikhuleke lapha ya. Ngikwazi ukuchazela ubaba wakho. Ahamba ekubaba wakho afika amtshela ukuthi umntwana esimzele uphila lempilo le. Umakoti kaSibanibani, uma umakoti kaSibanibani, uma uyindoda kaSibanibani akutshele futhi. Musungijwayela kabi. Musa nje ungijwayela kabi. Hawu, ngizosukuma la ngifa impama manje yazi. Ngumakoti mina, mabona mina ngibona umakoti. Mfethu mina izenzo zakhe zamakoti. Umakoti yaphela. Okay, ngicela uhlale phansi. Khuluma nami kahle. Hawu. Ngiyeza kube kuthiwa uma uyisho leyo nto. Manje meshiwe wena, angikwazi ukwazi wena. Inkinga ukuthi awungazi mfethu. Wena uyangazi njengokuthi khuluma iqiniso, hlala phansi. Wena khuluma iqiniso. Khuluma iqiniso. Sizohlala phansi, ungitshele ngoma wakho ngiyakuzala. Angiyeni makoti mina ma. Angiyeni makoti. Uyintoni kwenzakani? Indoda straight. Isimanjani? Isimanjani? Hlobo luni lwendoda? Musukuvika iqiniso lisobala. Uyinhloboni yendoda? Yini nemizwa yomunye umuntu yini? Khuluma mfethu, unemizwa yami ngikusize yini noma unemizwa yamantombazana simple. Kodwa sungazongibizela abantu kodwa. Ngisamile mina. Awuzange ufuna ukukhuluma. Yena ndlela ke la. Futhi sizohamba la sengazi ukuthi kuyisima kanjani. Otherwise mawufika lapha ekhaya uzohamba uyophila nale ngengelezi yendoda. Ngisakwazi mina. Ya manje ngiphoqa kodwa ma. Ngikuphoqaphi khuluma iqiniso. Nje nobaba engibuyela phansi njalo bekhuluma nami. Wena odala yonke lempilo esiphila lapha ekhaya. Wena odala yonke ngoba siyazi lempilo oyiphilayo. Iyasikhathaza. Mina-ke sengigcwele nje ukusolwa-ke njengathi mina engiyipromotayo lento yakho. Ngakuthuma mina emadodeni. Uma ungathi uyayazi lento kanti akayazi. Awufuni futhi ukuyikhuluma. Wena nje uzokhulula mina njengengane yami engazi ngihlonipha. Khuluma iqiniso. Liyokukhulula mntanami. Uzokwamukelwa. Unjalo mfethu.
kodwa mama yena bona mina bengakuhlonipha kodwa mama kube uzile wazongidonsela isizathu ngiyasibeka ubungafuni ukukhuluma iqiniso bengithi akukho lula ukuvela ukhuluma into engaka nje enjena futhi wazi kahle salusukhuluma strict ninobaba kodwa kulungile ke sesilindile sangilindile mina ukuze ngikwazi ukuyisolve ekhaya le ndaba wena likhuluma iqiniso ngibonze ngisiza kanjani njengomntanami kunale mpilo engiyiphilayo ekuthukwa abantu ukhuluma iqiniso manje umama uyakwazi ukukhuluma nobaba ekhaya basolvele babazi ukuthi ba-accept nje nomphakathi obukayo kuzobe yinini ofihla kuzobe yinini uyifihla kuzobe yini mawubheka wena lokho uphika kuze kube yinini cause manje wena uyabafihla abanye bazosho ukuthi wena uphila mpiloni cause awuzenzi uyenziwa ngani mina uPopayi mina ngoPopayi mina akuqulu ukuthi uyakwenza kube ngathi uqamba amanga uyezwa so mengabuzwa ukuthini ke mfethu uyini ungengelezi lo ibani nesibongo sakhe umngani wakho ngisho nesibongo sakhe futhi manje phela ngithi umngani wakho mfanele ngizwe ukuthi ubani ke kodwa phambi kwabantu ngakutshela kodwa phambi kwabantu manje cha salusosho nje lento nje ayifihlile kumina kuphela bayibona abantu nibonakalile workshop nini nibambele ngocicana azabe nesibindi sokufika endlini ayena asiyena umngani wami kuphela ya uyini ngasho ukuthi umuntu engithandana naye uNkulunkulu wamazulu awaze ngalahlwa umuntu othandana naye kanjani mfethu like mncamnca romantic relationship partner wami relationship umntanami oyedwa indodana yami eyodwa kuphela isiyintombazana ungayibeki kanjalo ma ungathi impilo ayikhethile phela mayiphila le mpilo akhoma kodwa engizobathola khoma zukulu la manje ngizothini ke mina sekuyimi intombazane shusho njalo kodwa manje ngithini ngoba amantombazane cha amantombazane ngithi ngeke wenze lutho ngithi ingakho bengafuna ukutshela mama buka manje cha phela ngikhuluma iqiniso mina iqiniso engitshela lona mase sengiyadeleleka ngenxa yokuthi ngitshela iqiniso ngikudelela lapha mntana ngikudelela lapha mntana ngoba ngisayibalisela kwami nje ngisazama ukuthi nje coming to terms ukuthi hayi angengithola bazukulu uzoshada noba uvumakoti ozoshada naye uma uthi wena impilo yakhe kanje ayikho kodwa into engayenza uzoshada ngiyabonga uhlela vele ungisize kakhulu kodwa nje awu wasiyami ngave kuzoba bukhulu safana ngiyokhala ngichazela ubaba kodwa mama ngiphathekile kahle ngale ndlela ofune iphume ngayo lento seyiphuma ibonakala kuwo wonke abantu angazi mhlawumbe abangani babuka uhlalile nawe bayakwazi abaningi abangani bakho bafihlele nabo khona bangazi abanye bayazi kancane abazi wasufihlela okuwaqala wasa kumina njengomzali wakho ngangizobona nje ukuthi ke ngizama kanjani ukuyichanela ngize i-understand lento ngikwamukela ukuthi ngihlewa abantu kuqala ngilwisa ubaba wakho angihuphe nje engihubhele izinto ezenziwa wena engazazi bekunanje ukuthi uvele wahlala phansi wathi ma ngoba bengikubuza ngithi kwenzakalani bawusaba bekuzoze kube yinini beyosaba kuze kube yinini bekuze kube yinini bekuze utoyita umphakathi uthi asimfuni usizwe hayi kodwa mntanami ngiphoxile kodwa-ke ngoba uyingane yami yodwa umfana ngiyakuthanda kulungile sizobona ukuthi siyilungisa kanjani le ngeke ilunge ma ukuthi nje accepte nje bambalwa impela abashintshayo kuloshuni lo make waqala nje ngenile la ukuthi kufanele ngamukele kumele uaccept impela sengiyakhuluma kahle cha ngi-understandisa uma ukuthi ngeke ushintshe impilo yakho oyiphilayo siyangidelela phela manje shuthi yonke iphutha engilenzayo phela futhi uyenza ngibonge nje wesizwe yabona sizolungisa iy'nkinga zasekhaya esidalwe wena usuphumela obala sengiyakwazi ukuthi uyinhloboni ayikho into engizoyenza uma udlala amathimu amabili mina ngizolandela wena ngibone ukuthi
uzophila mpiloni ngoba phela kusho ukuthi ngeke ngisalindela okwenzeka kubuka kwabanye abafana. Ngizozwa ngawe-ke manje ukuthi nayo impilo ma. Hansi impilo ma esoyiphila engingayazi. Mntana mina ngizoyifunda ngawe. Konke uzofunda ngawe. Hayi asambe soyiqedele ekhaya. Mhlambe before nihambe noma one last question. Ndawo zowu-2 noma usebafaneni kuphela? Ngiyabuza. Simple. Wena usungenaphi lapho manje? Shuthi ngeke uze ungiphendule. Ngeke ngikuphendule. Ngifuna phela mhlawumbe umabe nethemba lokuthi umakoti uzomthola even though wena wazi ukuthi uphila mpiloni. Musungitshela ngaphi bafu? Musungitshela ngaphi? Kancane kancane wena nje, kancane kancane wena. Njengamanje ngiqeda kutshela uma into sensitive kabi. Hayi. Lungile mfethu. Awubuza kufanele uMatifana, ubuza kufanele. Shuthi ngicela mfethu uhlale phansi mfethu umyeke because uma ungaqhubeka nokumbamba amadoda ayipheli. Bafu, uyangidelela bafu. Hayi manje sengimtshelile kahle umama. Hayi kodwa ngiphoxile. Yebo ngiyavuma mama ngiyisole isitabane. Musa phela ukuyibiza kanjalo. Abafuni ukubizwa kanjalo. Yini wena uyibiza yalo la nje? Awazi wangiphoxa. Mfethu. Kusho ukuthi siyakunawa kubaba wakho. Wena uzoyichazela ngoba phela mina kodwa yamazi njani ma ngeke ubaba njani. Awungayibeki ngani le nkinga? Awungayibeki ngani? Ngoba ithi saphuma esandleni. Ngoba ngiyadeleleka. Iyaphuma esandleni manje. Ayikho into efihlakele ngeke ivumbulwa. Mfethu mhlambe ubona usukhulile noma into wathi uhlakanipha wahlakanipha usunje vele noma mhlambe ushintsha usumdala mhlambe yake aba khona intombi. Ngiyazi akuyona indaba yami sengenzela nje uma ukuthi abe ne-understanding. Mina nje ngasheshe nginothisa ngisamncane nje ukuthi ngihlukile ebantwini bafanele bonke ngoba nje vele ngangadlali nabo bonke abafana manje ukuthi ngiyiforce ukuthi ngidlale nabafana ngithanda izinto abayithandayo mengayithanda izinto abayithandayo ayikho into engayenza nabo angizenzanga nje ngoba nje No, ngicabanga ukuthi okubalekile ukuthi uma ulitholile iqiniso nanokuthi ubafu uyasho futhi ukuthi ukhule engadlali nabafana kodwa manje useyabadlalisa. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Asihlangane kwi-episode elandelayo.